XYZ ubani odonsa intambo nje manje hayibo wazadlalisa kwathayipha simthinte manje sha ayi one up asibathathe hustler hey bangibuza 21 yemibuzo bangazona kodwa ngeke benze lutho bengingedwa kule meko bengikuye obangene intwana yami ishona kubo ngoba laba abazazi bafunani abazazi bafunani abazazi bafunani funa uthando olumali 21 question nina nemibuzo bana bayibheki lepifu ngibona ibutho benithing newo kanti nzelilutho yimalela ndaba thina sifezepho basanda masitaba basanda masibamba bagcwala masipapa basinikeza induku mashayana siyacela siyapapa nisinikeza uthando masithanda niyabona siyakhankasa sivala indlala emakhasana kuvuma balose msana kuvume nedlozisa lenkomo yengozisa nhlehla mfana ungayisusa ningibona nginyonisa ngisengalendisa kokhozi kumfana lengabi yenkosi ngangitaka ngoshuni bangibuza 21 yemibuzo bangazona kodwa ngeke benze lutho bengingedwa kule meko bengikuye obangene intwana yami ishona kubo ngoba laba abazazi bafunani abazazi bafunani funa uthando olumali bafika ngemananing kwenyakaza umkazila namining namhlanje nginamalini mangimele siyibale banamalini mayithi nginamaning inkabi nekhoti yinyamening manbosa ninamaning awukodwa nangona ninamalini karapa ngatula bayiphi ngatula ngarapa ngathi batrapa bathepa bayithi kankaka ngoshuni nganki inkabi mayikhonya nayifi induku esekhanda nayifi ushuni wenkabusuyindi sawuhlaba wafunywa nayizitha bangibiza ngesipukpu phela ngizamele ibukbu ngezamile tuktuk ngeke bangithande kwezumbulu sangena babela umoya kabi nehasla kwavuka itoka sakhala baqala umoya bagijima imfene baqala ukuloya basithandi bonke bathi asiyona imali soyilima sonke ndima sizingane we can't give up now soyiphusha ngenkani njalo yanzima njalo yasina bangibuza 21 yemibuzo bangazona kodwa ngeke benze lutho bengingedwa kule meko bengikuye obangene intwana yami ishona kubo ngoba laba abazazi bafunani abazazi bafunani funa uthando olumali abazazi bafunani